uyokhala tell me ngiyokuthola and futhi ngiyokushaya ngicela ushaye i-PlayStation kodwa because new ngiyangidayela msune nje afike endlini nongihloniphe kanjani kanti udla indoda yami ngoba udlala uthi umvenda ngizodla indoda wena yatshayela wena msune egalikoni ngikushaya wena yes uyangizwa usingithini ngishaya ngeke uzokholwe ngiyokushaya ngizale gelingi yanya lesifebe sene ngikushaya kolela ngikushaya unye nyi uyoza uNkulunkulu ngikushaya unye nyi jamasimba wena akwazi ukudla indoda yomngane wakho ngikushaya angadla umuntu onjengawe yazi uyayiba uthi udla bapitha mambitha isidudle njani silima sisintombazane singana future ngikushaya mina ngikushaya ubuza amaphoyisa uwabize ngikushaya mina ngikushaya ngijama simba wena angijwayela wena uthi umngane wami udla indoda ngizothela vele ngiyajwayela ngisibe nje simba igalikoni athe uma KD sekushiyile njani uma KD wayishela mina but angizange ngize ngimnqome because mina ngakwazi wena awazi usuqoma indoda yami uyidla msulu wena sifebe singana future ndokushaya khona ngiyakufuna